Siye sithi masikhonza amadlozi, sithi we do not pray to our ancestors. That's not true. Anything lithi iBhayibheli, we do not bow. Yonke into oyithobelayo uNkulunkulu wakho. Number 2, yonke into oyipha isikhathi sakho iwuNkulunkulu wakho. Ngisazongena kuyo, baba. Abazalwane kosathane ubarob usirobhe is uNkulunkulu wethu ifoni. Abazalwane, they are so addicted kwifoni. Eish. But ngisesela endabeni yesiqalekiso, ukuba noNkulunkulu, uku-introduce abantwana koNkulunkulu. Yonke into oyishayela idolo phansi iwuNkulunkulu wakho. Uma sithi thina asiwakhonzi, uma umuntu okhonza amadlozi athi amadlozi angikhuleki kuwe, ngiyawa acknowledge, but ucela kuwo, awuceli kuNkulunkulu. Ucela indlela kuwo, ucela yonke into, awuceli kuNkulunkulu. And you do not know ukuthi the actual people that you think you are talking to, those are not labo bantu, abekho nokuba khona lapho. You are talking to other spirits. You are introducing your children to other spirits. Okungathi mangathi uNkulunkulu uvula amehlo akho wabone lamadlozi owathatha, owathuka, owakhonzayo, ungathuka. I want to make an example, baba. Angazi ukuthi how much have you been exposed to imigidi yezangoma or isangoma. Have you ever been exposed to isangoma, wona isangoma? Now umkhulu wakho makashona lo, bathi ungene kuwe, baba, ushone eyikhulumela ngevoice yakhe, ushona uDlamini wenkosi emuhle. Why wena manje makuqala kuvuka uDlamini kuwena uba mumbi? Why na uDlamini eshone ekhuluma kahle? Ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi lezi zinto esiyikhonzayo azikho. You change and you speak with a very strange voice.